Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphilayo. Mina ngicela kuwe laphana ukuthi uma ngabe usamusha leli khasi-ke leli-ke uyenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke lemnyama-ke leli kona nizokwazi ukuthi ngikwazi ukulethela zonke ezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezenzakalayo, ngikwazi ukuthi-ke ngilethele zona nje la kulo-ke leli khasi. Ungakwenza nje wena lapho cindezele usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona namhlanje ithi iy'nkundla zokuxhumana abantu-ke beloke bebhodla-ke bebeka imibono yabo mayelana nokhetho-ke nangendlela-ke okubalwe ngawo-ke amavoti. Njengoba sonke sazi kune-drama-ke impela-ke amaqembu-ke laphana-ke ayalokhuza-ke ayakhomplayina-ke ngendlela-ke okwenzeke ngayo-ke laphana. Lana ngiphethe-ke ividiyo-ke yomunye-ke umlisa-ke beveza-ke into-ke engaziwa-ke laphana-ke, kodwa-ke angifuni ukuthi mina kwezwa namhlanje into nje dlala-ke ividiyo-ke uzizwele wena. Uziceke laphana ukuthi masuzwile le vidiyo lena ungene ema-comment section ufushe umbono wakho ngalolu daba usengicabangani-ke usicinze nebhathini nje subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke lemnyama-ke leli-ke. Nawe-ke le vidiyo-ke awuyithokozeli. Bafethu nizokhumbula ngikhuluma ngendaba kaShembe la, ngithi mina uShembe wakwathi kuyoke kusuka impi la eyolwenzuke ezintathu kodwa kube ngathi lunyaka wonke kuyobulala nabantu kube inqaba. Yezwa wathi leyo mpi yosuswa ukuthi uhulumeni wabephethe ngaleso sikhathi kuyobe sekufanele ehle kodwa uyobe enqaba ukwehla. Angisho ukuthi ANC kufanele yehle, kodwa yazi kunezinto eziwu3 eyishayisa amakhala ngalo ANC nokuwina kwakhe ukunqenqeleza phambili. Ngizokhuluma nje kakhulukazi ngalokhu. 1, abantu base Eastern Cape sebeyiphendulele ngalokuthuka kwabo, nabo bathi abayiqondi lento evela ka-IEC ukuthi kuthiwe u70% wabo uvotele iANC. Nabo abayazi leyo nto, abayibuza nabo ukuthi ubani lo ovotele iANC ngoba bebehlale bekhala vele. Okay, inkinga yokuqala leyo. Bathi futhi ama VDs ngoba asuke nama party agent ngenkathi kuvotwa, ama party agent athi izinto ayisendile nezinto ezitholakala from IEC manje makulandeleka ayifani. Yabo? Okusho ukuthi khona ukurigwa kokhetho lapho, inkinga yokuqala leyo. Okwesibili, la eKZN makuqhathaniswa inamba yabantu abavotile nenamba yabantu abatholakalayo bevotile ku IEC engathi khona kunga correspond ngandlela thile. Inkinga yesithathu, uRamaphosa ngaphambi kokhetho uqashe umuntu okuthiwa uJanet Love. Lo mama wamqasha ngoba sekuzoba nokhetho mangicabanga. Kodwa ke okufanele nikwazi ngalo mama, uke ezweni lakhe washushiswa waxoshwa exoshelwa khona ukuthi ube umaster wokurigwa kokhetho, ubekwazi ukwenza ukuthi i-political party engawinanga iwine. Yabo? So njengamanje imibuzo eminingi iyavela ukuthi ubani lo noma ngizothini. Kodwa njengamanje abantu abaningi bathi akaxoshwe lo mama. Yabo? So ne-EFF ifake isicelo noma isikhalazo mayelana nenamba zase Eastern Cape ama party agent ayacomplaina ngazo. Asazi bafowethu, asazi. Hey, asazi.